Ngibingelele kuphina kuphila kufinyela khona le channel yethu ngaphambili umkhanyakude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Udaba luthinta lapha na ukhangelani uthi lapha nawe ingane zakwethu. Naye izolo umemezele lapha nawe ingane zakwethu ukuthi iCD yakhe izophuma ngomhlaka 2. Khumbula ukuthi abeleke lapha namaqhawe yasamemezela idate yangomhlaka 2 yokuphuma kwama-CD. Potso naye umemezele umhlaka 2 nokhuzani mfokampongose umemezele umhlaka 2. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngokuqondana kwama-date abaculi ukuthi bakhiphe kanye kanye njengoba sibheke kuDisemba. Ake sidibane comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela uwenze okulungile. Senze subscribe kuze nebell ukuze uzothola ama notification masiposta ivideo entsha.